Cypher Jack 99 bars. Uqhubeka amaqinisi mega cat silence. Ngiphume emathuneni. Kuthiwa nginitshela ukuthi akunina nonke ningane ezithakathiwe okanye ezibulewa abangani. Amazwi ayamakho umuntu ingane zenza imiphumela yamanyaleni wakhuluma phambi kwazo ninganayo. Sikufunde ngani ukuthi kanti umzali uyakwazi ukuhlanganisela utshwala nengane ngenhloso yokwenza usuku lube mnandi. Imbibi iphambene nebunzi wathinta abafazi wathinta imbokodo. Kwakudala lapho nakuba siyasho sikhunjuzwa ilamadwala asele nembhali ize seyimbijana. Khulisana majongosi ngemfanekiso yokhokhobeni ngoba nini impilo inihlule ngalwanga. Mabe ngakhula bebuka nina kushuthi nabo ngeke niyithande manifuna ukwazi ukuthi balali inani leli labafaka izithombe zabo benqune ezinkundleni zokwexhumana. Mandodisa amajongo nisize ningayifaki nina ngoba kushuthi zonke izingane eziyozalwa ziyophikwa noma belazi iqiniso. Ongenani bavezeleni izithombe zomkhulu babo ukuze bezokhula beqonde ukuthi umfazi wakho nedlozi uma umshaya usukuma emiqalekiso. Uthanda likashintshi inhliziyo zeneyilawulwa isikhathi. Indonga kusayizona kushintsha abanikazi. Niyoze nitheze umqokolo nikholwa ameva uma okuhle nomusa bekunilandela ngempela izitha bengeke iqhamuke emva kwenu. NoNkulunkulu uthi uyahluleka ukulamula lempe phakathi kwenu nonembeza benu. Nihlangene phezulu phansi ngamahele nina nabathakathi nibabiza ngabangani benu. Singcono thina emathuneni sicindezelwe inhlabathi. Iqiniso lisi nani nifa zonke insuku manilela ungabothi uyaphila ubothi usanenhlanhla yokuvuka kushiyana izikhathi. Nasuke nakusebenzisa kabe emjolweni ukubanjwa ngekhandlela kanti senidinga ngempela ngibani. Ukuba impilo ibineqiniso ngokuphelele ngabe zonke insuku ziyafana. Nina niyakukhokhela ukuphila mangenjalo amakhanga benziwa wathola mahala. Ngadlulele egumbini elilandelayo. Ngifica insizwa ibiphethe umqingi igqoka iskipa esibhalwe uEunice awuyesi wentaleni la ngishushayisana naStrina somkhosi amashumi amabili sibuka siyaka nathi kahle insizwa. Mina ngizela ngizokusiza wathi hayi ungaxega intaleni la ithi ayikho ngaphandle ila ngihle ngilibamba lishisa ngathi mina wemfethu uyazi uhulume wathi hey ungangitsheni nje ngalapho ngoba ngilala nje inxa yabo nina wena nabo nonke nifuna abamhlophe uma silalo ngokwethu bathumela nini ukuthi nisibophe ngizokubuza imibuzo embalwa mayihlula uphuma uhambe yindaba thina ayibosha uhulumeni ethasivote kodwa engeke asiqashe kungani ukufundela ukubulala kuyimali ukufundela ukuphilisa kwamahala wazi ngikhuluma ngani ukuze ube yisosha udinga isibindi nokwazi ukudubula kodwa ukuze ube udokotela udinga iminyaka u7 negidi zemali uMandela wasidayiselana uma ngasidayisanga pho abamhlophe ongakhona okwaba kabaphucanga ngani I have fought against white and black black domination sinandle emnyama sinani ubani wabhala iBill of Rights makodle besikhanyila ngapho ayishintshwa ngani abasemaparlament abasisize ngalutho badla ithukuthuku zabazali bezibondla imindeni yabo uxole bafu ukuthi nawe uyazi kushawe edonsayo nilahlo ngokwenu nibangisabelungu ngamasiko abo ingane ilambile ekhaya kodwa nikwazi ukuhlanganisela umfundisi imoto mina mangadlwe ngula manje ngangishaya ngize ngife kodwa mangenziwa inceke ungathiwa ilingekile uyazi nina futhi kulungile hamba uyobatshela ukuthi sayolanda le ikhane enaphosa olwadle emhlanje impisana ngomhlaba wobaba kobaba kodle besikhanyilanga ngadlulele egumbini elilandelayo bekunowesifazane obhekisa ikhanda phansi ecule sawona bese ngithi ngiphindele emuva ngesikhathi ikhanda elivuse ngiphendula awu yebo bhuti njalo ngithi ngiyaphi inkosazana ngitshele umuntu njengawufunani la itshele ngitshele ngicela ushwele mhlawumbe lishonela namhlanje sebekudedele uthe ungangisizi mina baningi kakhulu abantu abadinga usizo la ngaphandle hayi mina ngila ukuthandwa kwami ngathi hayi usho kanjani ingayeli leyo ke nina madoda ubuhle bunivala amehlo noma izenzo ziniholele egodini lethu zilokufa niqhubeke ngimbulela ngawukhipha amathumba wagona ngesandla encenge ekhala lokho ngakuthanda ngambuka waze wafa hayi ungangibheki kanjalo unembeza kumina wahamba nenkomo kaMama eyathathwa ngesankahla umlise mumbe ngesikhathi abazali bengidayisa ngenhloso ukuthi bayangiganisa kwabiza ukuthi nginikele ngenkomo ukuze bathwele inkomo yami lenkomo ayikhiphela inkomo indoda ishithike ngikhuluma nawe ingane zabantu ngithwele inhlabathi ngesifuba
ngoba zafela ngaphakathi ingakawufeli umphakathi ngaphansi kwesiyalo sabazali esithi emendweni kuyabekezelwa noma kunzima basize nogada. Siza le ngane ezisakhula zitshele ngokubaluleka kokufunda, zitshele iqoma imfundo zize ilale nawo zisane choice mhlawumbe ngalokho ziyokubona ukubaluleka kwejazi. Buyisa ithemba kulabo sebefaniswa nemvuthu zamakhekhe eziqalwayo ngokudlelwe emakhoneni kanti bayavidorizwa bengazi basize nogada. Umehluko phakathi kwethu sisejele naneni ngaphandle ukuthi thina siboshwe ngokwenyama ngokwemqondo sikhululekile, nina nikhululeke ngokwenyama ngokwemqondo niboshiwe. Uma uphika lokho phuma manje yobuzo oyihle ukuthi inyembezi ayidalelwani makuzothi indoda ayikhala. Nendlela ezokusemshadweni inde kakhulu bhuti wami. Engathi inhliziyo ungayikhumula icathulo zokuzama ukuthembeka nokuzenza indoda eqotho ngoba uyifakeza amasentshana ngoba kule nsuku uthanda uselwahamba ngemali. Odadewethu banokuqalisa indlela enifica isihanjwe ujabula unconcoze lapho ingane isikhula iqhumisa vele manje nodla amabhomu. Kuningi bengifisa ukukutshela khona kodwa kubukeka selisondele nehora lentohla sakhuluma nje ngokudla. Zingaki ingane ezondi ngasithebeni ozaziyo okumanje azazi izolala nini izothatha lihlanise nani bengizokunika lokhu kwami kodwa uzokunika banweke bani kulungile hambe emabandleni ufike ubabuze ukuthi kunikele kweshumi iphelelaphi. Uma ungalithola usizo iyakulabo bomdabu ufike ucela ikhamba mabethi ucele nomuthi welotho mabethi ukhokhela babuze ukuthi bona bayidlali ngani. Usiza umoya wami ungayi kuyimbongi. Imbongi zinokubhala ngamaphutha abantu engathi zona ziwongcwele ngcwele sekangaka uzinkondlo ngowesifazane ongayiphethe kahle ngijabule nize kushaye nezithuba kunjalo imisebenzi yabanye abantu inconywa ngamaphutha abanye. Wasukuma wami wathi ukuphendula bhuti wami ngila ejele ngoba ngibulala indoda esengisandane nayo iminyaka emphakathini yenza ngathi iyangithanda kodwa ngasesehlezi ngishaya uma ngibabikela ekhaya bethi angibekezele iy'nkomo eyayiletha sezaphela ezinye zabo hebuyezwa nje ukufa kwemvelo ukuqhubeka komshado noma uthando olungasekho. Waphuma wahamba. Kwelilandelayo bekunowesifazane obebeka amathawula sakwasonga phakathi ngathi khona obekukhona ngoba uwabeke sakwagona. Uthi satshelwa ngempilo yokusizwa ey'sizayo, satshelwa sangaziswa ngokufa nomngozi okuwumphumela wayo. Mina bhuti wami ngikhule nginephupho lokushada nendoda ebengizoyithanda, benginokudweba isithombe ngamehlo engqondo nomndeni wami sikudlala, benginokukhala kuqala ubaba wabefuna ukubashaya. Thula sithanda sami yazi baba wakho uzomshaya. Kodwa konke lokhu imicabanga engenzekanga namaphupho angafezekanga. Walobola wazi washada ngingazi ngoba kuthiwa mina ngimtholeli ingane. Ngathatha isibindi sokuyoyitshontsha esibhedlela lokhu ngaboshwa lokhu akaze eze ukuzongibona. Sengakhetha ukuthi ngizenzele ezami ngala mathawula ungahleki ngoba nawe akhona konke okufunayo yokuthola. Lo mbona la umaqala wami ukhulubuza. Ayi uyahlonipha kuwukuthi nje uyatefa kaphuma esandleni. Lo mbona embedeni umagcina ukusasa onginiki impilo nomqondo ophelele. Uma ngabe impilo ingasanginika umqondo ophelele ukusasa uvela amamatheke mase ngiyakhumbula ukuthi kambe kunekusasa kusamele ngiliphilele. Basizeke nogana siza labo dadewethu abangabathola abantwana ubatshela ukuthi ubude bebanga lempilo akuphelele esibelethweni kodwa buhambe buze bushaye emadolweni akukho okudlula ukuthandaza. Utshele laba abanezingane ukuthi banenhlanhla, utshele laba abangakabi nazo izingane ukuthi ingane kuyenzeka ibe ukhiye endodeni kodwa bakhumbule ukuthi ayifani icaba. Sina sibonga impilo nali ilanga seliyashona. Uxole bhuti wami sekumele ngibageze badle uyendanga zafaka amashomo. Sure. Ziba, my president imnyama, my president izrama ongiyaphinda inekhanda elikhulu nekhala elikhulu ifuna ukusijova ngevaccine to kill ingakho ngigqema njengopepha lisikalo vaccine to kill daza amashango mayone gemini sisifaka sunini. What's up? Bring the shit back.